Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi kule video edlulile besikade siyibambe la indaba yethu yesibalo sethu sa 45 45 90 degrees yama triangle. Asithi ukudlulela manje sithi futhi ukungena nje phansi phakathi futhi manje kuzo futhi izibalo zethu noma kusibalo sethu esisebenza ngo30 30 60 nase ngo30 60 90 degrees. Cishe ngibhala wona lapha. Ngino A engubhale lapha phezulu equal B ngaba no square root of 2 over 2. Ngizothatha kona nje sisuke khona. Noma ngizothi uqedelela vele la kade sikhona. Ngithi ke manje uma sengisiguqula lesi sibalo yebo ngiyavuma. Phakathi ngino 45 ngino 45 bami ababili ngibe no 90 degrees base ngithi la ngaphandle ngino 10. Uma ngivuma ke ngithi yebo ngino 10 asibone ukuthi sihlanganisa kanjani. Kusho ukuthi x wethu equal x wethu nange lapha ngezansi ngithi square root of 2 over 2 times 10. Ingani ngifaka u2 over 2 ngoba ngithe u2 over 2 shuthi umele isikhala sikabani sika c. Ingakho kuno 2 over 2 okusho ukuthi lapha isikhaleni sika x sesingafaka ukuthi impendulo yethu u5 square root of 2. Sibafaka babe babili bangithanda ngingeza sengizobheka ngalendlela lesi sibalo sami. Ngizosithi ngino 5 square root of 2 to the power of 2 plus okufanayo 5 square root of 2 to the power of 2 equal 100. Ngiyazi ukuthi u50 usipha u100 nakhona. U50 ababili bethu basipha u100. Uma sengithanda ke ngigoqa lana ngingathini C wami lo kade sisiubambise ngokuthi unjani. Asibone ukuthi basidlulela kulesi sibalo singena kwesinye esizobe sithini. Kodwa nawe ungaqhubeka phela lesiya ukuthi uzikhumbuze ukuthi uma usufinyelele lapha udlula uthini, udlula uzizwe ukuthi hayi usuqedile noma uyaqhubeka. Naku kade ngifuna ukuthi sike sithi ukukhuluma ngako futhi sithi 30 60 90 triangles. Athi ngidwebe triangle yami nje ngiqalele ngidwebe isibonelo. Isibonelo sami nasike ngibe no 30 lapha phezulu ngehle nakhona ngithi khombisa ukuthi ngiyi 90 degrees base ngiba no x lapha engithini engithi asiwazi kwamanje. Sihambe sesigijima ke thina sesisiyothi x plus 30 plus 90 equal 180. Uma ngisho njalo ngithi 180 kuyacaca ukuthi okungisalele lapha phakathi engishoda ngako u60 ngoba itriangle yami mayiphelele kumele na kanjani ibe njani ibe ngu180 okusho ukuthi ngishoda ngawo u60. Angibone ke ukuthi uma silapho sithi siyayandisa noma siyawandisa umdwebo wethu sithi siyangenisa ngapha kusho ukuthi soba ne right angle nakhona. Uma siba ne right angle nakhona thingbo sizoba siyazazi ukuthi sino 90 shoot uma sivula ithuba le right angle base sifaka u30 ngalapha kuyacaca ukuthi nangapha kuzoba u60. Kuyacaca ukuthi njani ama angle ethu lawa ayafana noma ayalingana ncamashi. Akhetha ukuthi sisiwahlukanise phakathi nendawo. Ukwahlukanisa kwethu phakathi nendawo kusho ukuthini? Kusho ukuthi ukuhlanganisa labo ayo60 labo ayo30 abahlukene sibambe njengani njengo60 owodwa. Into efanayo nje akukhethi lutho. Siboneke sino 60 ngapha nangapha sibe no 90 ngapha nangapha no 60 ohlukaniswe kabili ke sesithi ke 90
Nase sithi ke 30 ngawo. Sithi ke sifaka uphawu lwe-isosceles lapha ukukhombisa ukuthi isisindo noma ubukhulu noma ubude bayo lemigqa emibili engale iyefana. Sidlule ngapha ezansi sithi sino 90. Lapha esikhaleni sika 90 nakhona sizokwehlisa uH wakhona. Asibona ukuthi uma kuthi siyasibalela lesi sibalo sethu kukhona yini isidingo noma uma sikhona isidingo sithola ukuthini okufanayo noma okungasafani. Sibona hayi sihlukanisile ngithi lapha indawo oqala sibone ukuthi bangihlanganisa lokho ibase yakhona okungaphansi uma ngikuhlanganisa ngasakuthathi njengokuhlukene kuyenzana imehluko uma ngikuthatha njengalokuhlukene uthi ngibe ngigoqa lokhu half ngithi h onjani half ingakho ngizothi h over 2 kufanele ukuthi ngithini ngithi half kodwa ngisho half wani we-height ingakho ngizothi h over 2 na kanjalo nakuleli linye iside komele ngenze okufanayo. Ngehlela ufuna ukubona ukuthi yona iyonelana nobani uma ukuthi ngithi half izoba uhalf number ethini ngoba inamba zona asinazo ephelele. Ngithi h over athi ngithi ngisuke ngivule la ngivule ngithi na triangle ngithi h ngithathe nje leya u-half back to 30 yeah benginayo bengade ngigcine ngifaka umuqa ukhomba phansi nayo ke uma ngithi ngikhomba phansi ngiba nobani no half ebekade ngishilo base ngithi lana ke khona kuba lokungathi kwi-altitude yethu ubani ke yona uma sengifuna isisindo sayo ngisithola athi ngithi a ngizothi athi ngize la bathi half ngithi half for h squared plus a squared equal h squared. Sisebenzisa yona indlela yani ye-Pythagorean theorem yethu sisebenzisa lokhu esinako. Ngakho sizoba no h squared over 4 sibe no plus a squared equal h squared. Sibe no a squared usalele h squared minus h squared over 4 h squared wethu sibe no 1 times 1 over 4. Uyabona ukuthi uma sesigoqa kuba into elulanjani noma lalela ungakhathazwa ukuthi mhlambe ezinye siyadonsa kuzona izibalo zethu wena ungabe ususheshe ukuthi suke sifuna ukuhamba nencazulwana ukuthi sihambe kancane nje ukuthi sidonsa ulwazi uhambeni lwethu lwazo lezibalo. Ngino a osele ke manje wa square root 3 over 2 times height over 2 times height ngibe nobani square root of 3 over 2 height engufake lapha esikhaleni sikabani sika a okusho ukuthi singajabulela khona ukuthi u-a wethu sesiyawuvala sesiyazi ukuthi ungangobani ungange-square root of 3 over 2 times h u-a wethu. Uyabona ukuthi hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi uyothola iy'namba zokuthi u-a u-6 u-b u-9 kanjalo cha ney'ndaba zama-square roots zethu angithembe ubonile ukuthi kuyibonele eningi esizenzile lokho uyakuthola. Hayi azididi kakhulu iy'balo zethu nje ukuthi uthathe wena okomthetho phecelezi formula usebenze nje ngayo ngaso sonke isikhathi uyohlezi ufinyelela kwimpendulo eyiqiniso uma uhambe ngendlela evumelekile.